ababoshwe. Hawu sidrope neligi madoda. Hey. Oye mali hayla le hayivuka imoto uthi thina siyayifone ma imoto yemali nje hayla le ayivuke thina siyayifone ma kunemoto yemali la hayla le ayivuke thina siyayifone imali. Awu suka madoda esheni mabhemu nangalesikhathi akonakele madoda eyakwaZungu ingane ngicela ningisindelele ngoPopular abafethu abayinqwaba naba bethu angirichanga uPopular bani lapha ngicela ningisindelele noPopular abayinxakanxa sanibonani hey wemadoda yabona ukukhathala kuyogilisa izimanga izolo la bengade ngisuke la eMbalenhle ngahamba ngaye eKrili ngasuka eKrili ngadlula ngathi shwi ngabheka le eBhetali sahlala nabafowethu lapha eBhetali sahlala nabafowethu lapho sabuya ebusuku kunale nkunzi yami sihamba ngayo le moto ningipha ama go Popular abafowethu Popular bani lokho kuPopular kwenhliziyo orange apha phezulu sabuya ngibuya ngikhathele ngemvithi ebusuku nakhona ngo10 ngene endlini ngo11 ngithi naye awuthi ngibe live kancane hawu awuphelanga 3 minutes akwazi ukuphela 3 minutes ngangilala zwi ubuthongo hayo angikwazi nokujiyana ngangilala zwi ubuthongo oh niyadlala nini Thongo bangibamba phansi bangibhekisa phezulu kade ngagcina nokudlala ama game madoda hayi asibangeneni namhlanje hello you good I'm great aw usungayifaka nje phela ngoba isidala can we have a match I don't have people like that. usungayifaka nje sorry I don't have people like that. I just came up. Don't beat me. Take it easy. still my first match as well But you have plenty of people in your life. yeah kinda awu udlala nje ngesikhathi umosha nje tissue hawu ×2 bafethu double tap the screen asike sidlaleni sasigcineni ukudlala ngibe umqhele wakho please ngomgqibelo khona lana engiyosina khona ngifuna kubangena ngawo lo mqhele akona ukusina lona umqhele wamakhosi lona uba isicucici lesi uma nje ufuna uyojula ukusine awugqoki lo unofika usubamba ibhloko elanga semasenjaneni usuhamba kanjeni how was double tap screen phela abangani bami how kids come on any kids angiyiboni Nkosi yami yazi azikho nhlobo aziziphi kids madoda kodwa phela kade nami ngagcina ukuba live yikho kids zingekho seyicabanga ukuthi lokhu ngeze eMpumalanga nje angisadlali data screen sinyakazini bakithi oba le moto yemali hayla le ayivuke thina siyayifune ma awusuka cela iRose eyodwa ngirishe target baphem ayibe yodwa nje iRose
Akho-ke madoda. Hawu ngangigcinele ukudlala ama game bese nginikhumbule. Hawu double tap the screen lapho khona double tap the screen. Double tap the screen kid double tap. Hawu lengane yenza njena manje. Izobuya isithi njalo ihlushwe network kanti nje isaba isibhanqa. Double tap the screen kids. Didn't complete the Go Popular mission. Popular mission phela lokho enhliziyo lokho orange. Aningisendelana Go Popular. Amkhumbulanga umshengele lutho. Umuntu wakho lona njena ngcono ngisho nami. 1 ubuzobani. 2 uzwe ngami umuntu wami. 3 ngizophapha. Nakuya times 2 guys, let's go with donuts and caps. Wezungu ke neMpumalanga mina ngise Witbank ngajabula ukuba awusekudeni ndoda hey. Ngisemba lenhle. Anisendeni phela uGo Popular abafethu inhliziyo. Hawu madoda. Ilokhu ishilo didn't complete the Go Popular mission. Ngibuzwa wena ngizokublock uyaphapha. Swale nje uzophapha la. Ngizokublock mntawethu. Ndawo opinion valenhle. Esekhunda. Sesekhunda uThems 2 bafethu lo donuts and caps ngiyacela sambeni. Avungibusisa wezungu. Nginithanda ibhadi. Imoto yemali. Angiphaphi. Okay, cela ungabisa text la ku live wami siswami. Ngiqino khona la ku. Ungabisa text lo live. In fact ngicela uphume wami ungakakublock. I was happy to see you. Engine. Really, I was the one who recognized you. Oh yeah, let me follow you. Shem, thank you so much for the love. Wavele wa scream obakithi. Siyabonga. Ngibonile futhi bebe ngangiboni bangibonise ngoba usukumemeza wena. Hi Zungu. 064 709 2520 064 709 2520. Thatha lo number leyo ungibhalele ku WhatsApp. Usenda ama documents akho. Sanibonani nonke kwaZungu we good people. Hello Mlihlist. Mlihlist. Akuyona yakho le phone athi ngiblock lesi sibhucu sengane. Yebafethu nayile ngane ethi unonhle kheswa. Ani report i-account yakhe nonke. Ani report le ngiyiblocka nje manje. Ufela uzokweyisa. Awungene nje ku-account yakho report. Ngifuna iblockwe akana ngqondo. Le kuthi unonhle kheswa. Sengiblockile nonke report uyaphapha lo. How? Hi Manzini, I have your glove and it's last day today. We're gonna use it today. Don't worry. Who got the glove, guys? I want to take your streaks. Huh? Let's play one more. Huh? You want to take my streaks? I don't have smoke. Linz, you got yourself a glove. I don't have smoke today. I also don't have smoke today, but maybe someone can take it for me. I don't know. Anything can happen. FYP, guys. All right. Naomi, thank you. Guys, thank you so much. All the double tappers, all the gifters, all the sharers. Let's share the live. Nange tufuna ukuthatha isitrix sethu. Asivigeni. uLinz uthole iglove. Linz, please use your glove on speed, not the speed, the second one. Le yesibili ezoqhamuka. Times 2 bafethu ngicela double tapeni kakhulu. Let's double tapeni kakhulu. Send in no heart me, please. Send me heart me's. Bafethu nangu lo muntu ezama ukukhuphuka. Ngiyambona nje ufuna ukuthatha lama streaks ngempela. Double tap the screen, guys. Share the live. Send gifts. Ngoba le mote emali haylale ayivuke thina siyafuna imali lapho akurecharge kwimanzini for 7 days. Kwenzakaleni kunzi? Sakufonela izolo. Ukhululeka bengilele.
Nasabathe ngathi sleep my child, you are tired my child. Ayilalela we ngikhathele phela. I have 5. Sorry? No, not you. Oh. All right guys, double tap. Welihle awenza umlingo la lo muntu ufuna ukuthatha lama tricks sami. Kulo speed lo. Use your speed where Thando lwethu. Use your glove and then noba nomunye. Linz, please put your glove on. Let's all play on the glove guys. Come on, let's play on the glove. Faka leya glove Thando, kade ufuna ukuyifaka ifake manje. Asambeni guys, donuts and caps. Everybody send donuts and caps. Bafuna ukuthatha ama tricks ethu. Jabonani. Umubuyele eThekwini. Nali glove guys, on the glove. Please touch the glove. Please touch the glove. No, I'm gonna fly. I'm sorry. Touch the glove, guys. I'm at donuts and caps on the glove. Bafethu ama donuts and caps on the glove. Na bezosipuca itricks ethu. Guys, can you please send me daily heart me, please? Yabo nje obesho nje uduma kude laphana. Daily heart me, please. Ngiyacela madoda. Sishare no live phela bafowethu. Hey moto, hey mali. Hi lale, ayivuke. Sesiyothenga iBig Mac ka30 sizokushiya. How? Iphuma phi iBig Mac ka30 manje? Please send me daily heart meals guys. Ndisendeleni ama daily heart meals. Thank you Quinty. I'm too lost. Molo Thapelo. Bese ndiyamqhwaba ke lo ondibiza ngoThapelo. Ndimqhwabe. Send me daily heart meals guys. Yo, we haven't played in a while. Bukani the gallery box injani. Bukani gallery box injani bafethu. Isono. Ngathi angisona streamer. We even moved from A2 to A3 guys. It's bad. It's bad guys. Let's try 2. Umfit. Watch out guys. They're trying to snipe for their streaks. But say bafuna ukuthatha ama streaks. So last 30, do the most. Imoto yemali sane. Thank you so much. Guys, please send me daily heart meals. Send me daily heart meals. Sokasibona ukuthi uzongiphuca yena ama tricks am guys. Bazosnipela. Glove ngiyifake. Ya ifake. Ayikodwa iyeke sekulate hey. Iyeke sekulate. Kulate yakela nje. Uzoyifaka imatch elandelayo. Guys, bazosnipela labantu. Bye. You're not putting the streaks. Linz, you got yourself a glove and a boost. Thank you so much to everyone who was playing for me. Was double tapping the screen. I have a feeling What feeling do you have? that I will beat you if I play again. No, I'm not. I'm not risking it, Wendy. Bye. Bye. Follow me back, then we'll play again some other time. All right, I will. Let me follow you. Awusengiphumile. Hey imoto yemali. Hi lale. Bafethu bukani phela igallery yethu injani? Injani minje? Hey. Uyangihleka ulidli. Uthi igallery box nje. Uyangihleka lidle.
Cha phela bengingadlali these days. Bengibhizi kakhulu. Yabo nje abantu abasangithathi serious. La bengidlala nabo vele bathi A3 negallery box nje somuhle. Lali kids. Hello. Hello. Are you driving? No. No. Are you on the road? No. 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 I'm just sitting. You just what? Sitting on the car. Sitting on the car. I see. Not hot? No. No. Guys, times 3. Let's try to snipe. 很多，他那边很多人，100多个人。我来猜 Times 3, guys. Let's move. Times 3, guys. Times 3. Ama-donuts and caps. Asizameni ukunyuka kancane nje ngama-donuts and caps. Donuts and caps, guys. Asihambeni. Times 3 lo. Kunemoto yemali. Ihayla. Level 4, Pamela. Pamela, why level 4 only now? Anhlale khona Pamela. Double tap the screen, guys. Let's all double tap. Let's all double tap. Unama snipers are serious untombazana. So kusangashintsha nje ukudla eplateni ngokusheshsha. Can you please send me heart me? Send or heart me, guys. Two roses, guys. 2 roses. 2 roses. Thank you so much. Double tap the screen ke lapho khona bafethu. Yazi lokusuqala i-live sedlala ama-match awu-3. Angaboni ngisho lodwa idonut. Angaboni isimanga nje. Izungu nation. Saze sahlupheka madoda. Kwentakalani babhemu, kwentakalani. Angaboni ngisho yodwa idonut osukwini namhlanje. Kwenzakalani babhemu? Send or daily heart miss, guys. All right, Linz, please put your glove on. Put your glove on. Mase kune glove, guys. Ngicela singadlala ama-donuts. Ama-roses. Dlala ama-donuts kuya phezulu. Linz, yes, guys, on the glove. Please touch the glove. Ama-roses asawafaki. Ama-1 coin asawafaki. Siqala ku-30 coins kuya phezulu. Donuts and above. On the glove, guys. Let's go. Nange ngifaka i-booster lo muntu. Guys, ama-tricks ethu. Come on. Touch the glove, play a donut. Touch the glove and then play a donut. Esobhubhaka indukulelisha yini. Abanga laze laphela iglove. Lothi Zungu Nation. Esobhubhaka induku namhlanje. Kule moto yemali. Ihailal. Ailale. Ayivuke. Thina siyayifuna ma. Hawu siyaqala uthola iglove sona namhlanje. Thank you so much wezinhle. Thank you so much. Level 10 Tia and Leah. It's Hinas. Level 10. Greetings, my name is Sizwe. Oh la lapho khamba kanjani. Double tap the screen, guys, and try to move. Usemsebenzini lutho. Sempumalanga mina. Le Mpumalanga madoda. Ngazigcina ngine glove, libona kanjani? Ufike uthinta lento epink angithi. Le box epink kuzovela u-exclusive lapho.
ngale ka exclusive khona i-crown lapho thinta lo crown izovela lapho ke glove pink. I'm sure isiya expire. Le monto yemali hayla. Hawu ngiseMpumalanga nje ngiyasho ukuthi angikho nosheng. Ngisanalo alika expire yini? How? Uyayithephela guys bukani. 笑得真开心，300而已。All right. Thank you so much, guys, to everyone who was playing, was sending the gifts. Thank you so much for the match. Reached level 10. Who reached level 10? Wezung nomqhele. Uhambe nawo empuma. Yebo. Hawu, yebo Nkosi yami, yebo. Ovale moto ngeyemali nje. Ihailale. Hello. Hi, You good? I'm alright. How you doing? I'm very much okay. Guys, double tap the screen. Let's move. Okay, please use it on speed. Mase kuno speed kodwa lo wesibili ayiloqala. Aphi amavan ka 3,000 per month. Alikho even ka 3,000 per month. There's no way you can get a van for 3,000 per month. Ngeke. Not even a quid. Double tap the screen, guys. Let's move. Ihalale ayivuke ithina siyayifuna imali. Double tap the screen, kids. Mase ku speed nje ngicela sifake iglove sonke sidlale ngama donuts. Maqala wafake. Ma donuts wafaka ku glove lapha ku speed ukuze ezophindeka. Double tap the screen, kids. Thank you so much Qiniso. Let me follow Qiniso. It's only the second speed. It's only the second donut we just got osukwini la namhlanje. Imagine. Bafethu. Intenga izungu nation namhlanje. Nintangantenge mazungu nation. Nibuthakathaka. Double tap the screen. Double tap the screen. Double tap the screen. Level 2 Qiniso. Congratulations. Bafowethu ninginikeza hotmail lapha. Hotmail lapha babalekile. Ofuna ushenga ngayo umfuna kwi-account yakhe. Ningihlekisa. Ama-defender. Guys, double tap the screen. Sibaningi. As double tap the screen, please. Double tap the screen. Double tap the screen, guys. Come on, let's move. Double tap the screen, guys. Seems like there is no times 2. No times 2 awukho. Thank you so much. Congratulations, Oluthando, for a level up. Is it a level up?
No, it's not a level up. Double tap the screen. Linz, awufake elilodwa iglove lapha. Sizama ukudlala kulama donuts. Fake elilodwa iglove Linz because unawo 2. Kunemoto yemali hayla. Guys, on the glove ke nali glove selikhona yabo. Ngicela nilithinte nisende nje ama donuts ngiyacela. Asithina ukukhuphula amandla bafethu. Ngeke izungination angiyazi iwiki kanje mina. Angiyazi izungination. Awu mthulo. Ha uthatha phike lo shuni. Yini ke lo shuni lo masilo. Ngiyawuqala ke lona. Uhlala uneyimanga mntanami. Guys, on the glove. Hello, the glove. Someone has it. Okay. Guys, on the glove. Touch the glove, Sambin. How lapel? How went else last in 30 seconds, the glove. Asambin with kids, Asambin with kids, Asambin with kids. We are born a glove Lenzan. Lenzan. Was the name is tool. Akasikhulumisi namhlanje. Hawu. Wayededela ihema khona lapho. How for you? See, Bono, when I have smoke, I will deal with you and your people. Don't worry. When I have smoke, I will come for you. Smokeless people. Alright, you'll black it when you have smoke. Awuzwela. Hey. Akubona alishayi. Nami ngiyamangala nje manje why iglove lingashayi. It's because kade singekho live madoda. Sinenkinga phela makunjalo. Makunjalo phela sisenkingeni. Makunjalo ayisigaxela. Ubanje ngadlala naye. Azivina abantu abasuggestayo ukuthi badlale nami abekho ke kuloko. Vele udi nje la. Ngenxa nje ukuthi kade singekho nanga uB. Alright. Hola. Tapere bafo. Grand. Amnandi wena. Easy man. Isikhane ngivula manje yazi. Last wangishaya wabaleka ukhumbula. Ngiyashana vele nje beside ukuthi Ngathi bose sipaneni. Yeah, most probably ngisespaneni. Ngiyashayana nje. Awungishaye wani ngezambele. Athi nginene. Ungishaye nyani igame ile wani ngibona ukuthi vele uyashaya. Oh, awukholwa ukuthi ngiyashayana. Ngumakholwa ngokubona. Ngumakholwa ngokubona ukuthi hayi vele uya. Alright. Friend bafo. Hayi akufani nje yami. Ukhala kusizi ne. Hey ndoda, kwahlula imbuzi. Ukhalele bani. Amarmouth yashana 50 Double tap the something. Ngisho ama-tap la ushana ngawo. Ngikushanga ama gift ayingoba mina manje. Thanda ngiyidedela ilumi. Buka lama stricts lapha phezulu. Uyabonga kanani? 80. Ngiyibona istrict kuwe. Ngithi kunike game. Alright. Ngizomute la ngikhulume nalabo bantu bami. Online sazozoza la. Madoda, yayithemba lensizwa. Asambeni kakhulu ke double tap the screen, let's move. Ningadlisi ke ngami, ningadlisi ngami njengoba nenza ngenye imini. Ningadlisi ngami. Let's usikhombisa ukuthi ayisesabi nje inhlobo. Isikhombisa ukuthi ayisesabi inhlobo. Double tap the screen, let's move. Send gift asambeni. Ngakhohlwa ukusenda heart me bafethu. Asinyakazeni adlaleni sonke ukubambisana. Ukhona ne glove. Ukhona ne glove bafethu.
Asambeni madoda. Asinyakazeni. Double tap the screen, let's move. Connector. Okay, wezipho. Ulifake le glove yakho maqala speed. Mangithi zipho nje faka ulifake. Thina abanye ama donuts ayinqwaba on the glove. Hey. Yayithemba lenkunzi ithi izonginika igame. Asimbulaleleni lokho guys. Unabantu abawu3, let's tap the screen. Come on, asambeni. Celi rose 1. Reach target. Bambi ikhona lakho ngibambi ikhona. Yazi bengifuna semhudule noma ingathi 1000 noma 2000. Simhudule nje abone simhudule impela. Zipho imka nje ulindele ukusenda iglove manje. Ulindele ukusenda iglove Zipho. Zipho ulindile manje ulindele ukusenda iglove. Double tap the screen thina abanye bafethu. Double tap the screen. Nakha faka iglove lakho Zipho sambeni. Faka iglove lakho sambe. Ha. Touch the glove guys, let's move. Uba hello Mthulosti. Bafethu touch the glove asambeni. Touch the glove. Lensi uthe iyayithemba lena. Guys, touch the glove, let's move. Touch the glove, ama donuts on the glove. Siyabonga Mthulosti. Awu suka. Usukudelele kabi umudelela kukhona inkunzi ezala ekhaya, usukuganga. Times 3 awukapheli bafethu. Asikhupheni ngama donuts nje sibeke 3000 something. Sikhupha nje ama donuts sibeke 3000 something. Hayilale, hayifuke thina siyayifuna man. Awu. Umfana wake wangidelela. Ngeke ngiphinde namhlanje. Umfana wake wamdelela. Ngeke ngiphinde. Ngaze ngatanjwa nangambo. Jesu. Nakubuye ke monna wami uZulu odile. Suka. Ha, wathola uwani. Siyabonga. Uthole uwani. Nobantu sekhulile ulinda. Lilizelana usenowani. Bafo dlala ibest ne. Ngalabantu nowani. Mamela khane ngivula uyangishaya. Angayi ungishaya igame le 1. Hayi ungachazi uthole 1 uthola ngisho 10 noma 2 uyavula ekuthe njalo 1 wena vuma ukuthi ngiyaxobana hayi ngeke ngisadlala naye mara ngithi ngifuna uthe unginika imatch unika u1 futhi nakhona itap wayekwa ungishaya imatch e1 uyabaleka wayenza kathi wena wonke ama match angikushaya imatch e1 bengidlala ngedwa akazi udlale nakancane akuhlangani sidlale ukugcina Hambola smoke bese uyabuya ngeke ayikho lento yafana ngizokuphinda futhi uthole 1 alright ngoba ufisa ukukholwa ngokubona sekuphinde guys asambeni double tap the screen asimphinde wonke umuntu a double tap screen yonke umuntu asimphindeni usuno 6 akufani bakithi pray hard we 10 bafethu uthula glove. Thank you so much to everyone who was playing the previous match. Ngiyabonga ngikhohlwa ukubonga times 2 lo bafethu asambeni ungathuki ngisazokutitiliza nje ngesibhaxu la saku 11 uthi ngiba uma ngi-11 la kimi still akubonakala ukuthi ngi-11 suku 12 uyakhula uzoba ku-20 soon. Pray hard. Yeah. Dahanga Mthulosti usedelelile
Yeheni. Yeheni, webantu, yeheni. Double tap the screen, kids. Kune bonus mission ezayo, nezo. Le bonus mission izobe times 2. Sifake iglove, siyabaleka. Sibe 3000 something. Uzobe 12 yena. Ayihambe kids, ayihambe kids, ayihambe kids. Hello Momo. Ihalale ayivuke thina siyayifuna imali. I will play on speed. Yebo, on speed nje. I will play glove on speed. Okay, all right. Nanginozipho kwa nanginobuhle we uzobhubha. Engawuthola nje 5000 lo over 20. Futhi engawuthola manje. Hebi mama sekhona nobuhle nothuli nozipho nomomo. We obhubha ngeke uphinde ufise ukudlala nami. Uzoyinyanya i-account yami ivela nje ithi. Hawu nangilobhuti oshaya nayo uzongibiza kanjalo kusukela namhlanje. Animenze my kids, animenze kids. Yeah, wenza show ukuthi Pamela uyifaka fast glove thina abanye touch the glove senze izibukwayo. Noma sesingamnika noma 5000 nike manje. Angeke abuye, ayingeke. Ayingeke abuye, ayi. Angeke uthe akakholwa. Uthe thina simshaya sabaleka. Asimnembeni. Ey, nakha faka iglove Pamela, faka iglove mntanami. Faka iglove mntanami. Faka iglove. Asimoshi isikhathi Pamela. Hawu. Uthe uzofaka iglove usuyidonsisa ke manje. Nakha guys on the glove, no more roses. Touch the glove, let's snipe up. Touch the glove sambeni buhle asambeni thuli asambeni. Sonke ama snipers uyoziphela iglove. Asimbonisana kwabona uSaul. Buhle. How to khuphuka sambeni madoda. Nali glove liphela madoda. Ethena siyayifuna imali. Ihalale ayivuke thina siyayifuna imali. Give me a match, please. No, I can't give you a match. We are winning, it's fine. Ngola state madoda. Nenze lezi ezisiwayo nezwa. Lezi ezikeyikwayo. Igama lami nguzungu oshaya naye. Ngiyashayana. Uyavuma ukuthi nguzungu oshaya naye? Angivumi. Hawu. Ngiyakunemba nje. Kuthi ungithole nje ngana smoke, uyabona? Noma ngathi wawunaso nje eqala. Qala wawunaso ngokunemba. Ayawuzwa zona. Kuzwela Maastrichts lawo azosinda, yabona namhlanje azosinda ngiyakutshela. hayi ahlale sinda. Akukaze kwenzeke. Uthi ngiyazwela. Tuli, you got yourself a glove and a lightning. Hey, we are popisa lama glove Tuli. Thank you so much to everyone who was playing. Thank you so much to all the Zoom Nation who are sharing the live and gifting. Thank you so much. Thanks for the match, brother man. What I chapter. Lonakele usuku likabafo lonke futhi ngitshela. Angeke salunga lo lasuku lo lana. Usuku selilimele vele. Ulimele emotionally. Ulimele ubafo. Ulimele emotionally. Hello. Hi. You good? Yeah. Excuse me. Can you play just one and done? Don't have anybody. We the same, man. I just entered. Fabria.
Just enter with 200 viewers. Zungu Nation wena. Awu futhi engageji. Zungu Nation engageji lena. Bafethu asithini ukuphusha. Nama I have to rush somewhere angihleli kahle kahle. Asiwine nje amagame awu2 bese siyavala sobona ebusuku. Sizobona ebusuku. Kulungile ngizobuya mase. Masuvuma mangibingelela. How ubingelelene Ntuli? I greeted you again. I was like, "Oh, Mtulos, I greeted you." I did not see you greet. When did you greet? Momo, thank you so much. Momo, thank you so much. Uthula ubingelelile. Kunochuku lokho. Kunochuku lokho uthula. Lapho umuntu oqala ngembingelelile osukwini lanamhlanje ngimtshela. Bingelelile. Oh, I did not see. Oh, I'm sorry, Mtulos. Abantu Kitty, abantu. Double tap the screen, kids. Let's move. Let's bheke lo shun oze ngawo. Anginakanga nami angibonanga. Should be bengibheke eceleni. Thank you Special Mjali for sharing the live. Nala guys nje sodlala match sidla elandelayo bese siyavala. Asithini ukuyiphusha ngamandla nje. Ngicela ukuzithemba ngelast game. Ngicela ukuzithemba ngelast game. Uyazi lama match adlalwa kanjani? Kusuke kufuna ukuthi ube live wena esayidini lakho. Bese sibala noma uthi ukuyithemba ukudlalela thina. Noma ukudlala against thina. Hey, but what's happening to Speed? Is it not coming or what? Thank you, Momo. Lashley Rose. Oh, swa. Lashley Rose. Oh, swa. Guys, please send me a heart me. Oh, Speed is coming, yes. There's going to be a ×2. Uzwide, you want to play for me or against me? If you want to play against me, you have to be live on your side. And when are we doing the live? You did not pick the day when are we doing the live. Guys, bambi khona lakho ngibambi khona lami. Nakho. Thanke momo yazozwa ngithwala la njengamanje. Uthi nje ngishaya kwasana okuvelayo. Ufuna target ngishaya. Bani ngishaya. On a glove, on ×2, put your glove on, siyabaleka. Your English isn't Zuluing. What you mean? Guys, put your glove on real quick, let's move. Yeah, mfowethu mina khamba kanjani? Faka iglove sibaleke. Faka iglove sibaleke Nkosi yami. Ningabathembi ke onkosazane laba. Bazi ingozi kabukabi. Thulosti. Guys, put your glove on. Let's go. Akakhona glove. Asisnayipeni kulungile. Dlalani sambeni. Nasi isikhathi siphela. Asambeni donuts and caps, money guns. Let's move. I thought besilinde wena. Choose a date, but for me, anytime, any date. I did specify that you should pick a day and I will check if I'm not busy on that day. Tulu's. What up, Lama gift? Tulu, what up, Lama gift? Pamela, did you use your glove? I think she did. She did. I said you should pick a day and I will check if I'm not busy on that day. Today I'm about to knock off. I'm rushing somewhere. And angakabikho eThekwini ngisempumalanga. There's a few things that I'm sorting out. Ha, ngiyabonga gifts lights up. Yini le ama rose la lights up. Siyabonga Momo. Siyabonga Thuli.
Tuli got the glove once again. Thank you so much to everyone who was playing. Thank you to my MVP. How bakithi ngiyabonga. Ngane zoma. Suka bangene zo. Ukubangena ke ba encourage. Merhaba. Buyur. Buyurun. Ne var kafasında? Ne kadar değişik. Bir şey var kafasında. Cape neMpumalanga Zone. Ngisemba lenhle. Guys, last match, can we ensure to do the most? Please. Please send me your heart me. Send me your heart me. Times 2 kids. Try to snipe. Try to move up. Double tap the screen. Let's move. Eyogcina le match asiyenzeni ibe neumfu. Asiyenzeni ibe mnandi. Ebusuku futhi siyabangena. Siyabangena ebusuku. Nakhuya. Touch the glove, guys. Glove alikho konje. Ngase sekunda. Yeah, ngisemba lenhle sekunda. Let's move kids. Kwispeed esilandelayo ngicela neglove siboleke lilodwa nje. Ebese siyandiza. Futhi ngiyamazi umuntu onama glove la ekhaya. Ngimazi kahle. Ngimazi kahle. Onama glove. Double tap the screen, kids. There's a bonus. Times 3 esiyakuwo madoda. Instead of rose, try popular. Yes, guys. Instead of sending ama rose, guys, please send o popular, please. Instead of send rose, send o popular, guys. Siyabadinga. Bambi khona lakho ngibambi khona lami. Suka. Hayi, intombazane. Kodwa uThuli bafethu, uThuli. Kodwa uThuli. Noma ngeke nginitshela ukuthi wenzeni kodwa ngiyombonga ngifile. Ngiyomkhohlwa nje ngifile. Yazi ngiyomkhohlwa ngifile. Intombazane. Guys, on the glove. Nakia, please send your glove. Venue, welcome. How are you? Please send your glove, guys. Let's snipe up. How are you, Venus? Let's snipe up, guys. Let's move. Let me follow Venus. Follow Venus. Guys, let's try to snipe up. Times 3, let's move. Times 3, let's move. Guys, the times 3 low. Let's ensure to move. Protect the streaks. Nami, please. All right. Let's snipe up, guys. Times 3. Ihailale ayivuke thina siyayifuna imali. Le ntombazane thuthule impela ngazi mina ngiyibonga kanjani. Ngiyibonga. Where are you from? I'm from South Africa. I'm from South Africa. Where are you from? Ngiyakuthanda ukucula kakhulu, guys. Hey, ngeke le ntombazane lena. France. Oh, all right. Interesting. Nice to have you on the team. Welcome to the Zungu Nation. Guys, let's try to snipe the match up. Ayivuke thina siyayifuna imali. Sesobulawa isilungu. Kanjani manje? We have a booster, guys. Let's move. Let's ensure to snipe.
We have a post, guys. Asambeni. Suka. Yeah, uyovinjwa ulwandle mntanami, uyovinjwa ulwandle. Ayi uyovinjwa ulwandle. Ngizwile izolo. Hawu siyabonga Mthulusti. Your defender Maastricht. You got yourself a glove and a hammer. Thank you so much to everyone who was playing for us. Thank you so much, guys. Ngiyabonga kakhulu. Sengicela ukuvala sophinde sibe live episode. Thank you so much for your match, Ase. Phuma ubonga nxa isibhaxa. Guys, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Nomfundo, congratulations on your level up. Thank you so much to everyone who was playing. Othuli, Bonko, Momo, and everyone else. The double tappers, those who are sending guys, no past 9 and short to be here. Uzoba here. Cela ukuvala manje.